Hayibo. Akuyena umfana kaNdlovu loya. Hey, awudlula ngalanto tani. Bomfana kukhona owangisiza ngakho. Uyazi angisakuboni esontweni. Yini inkinga? Sele ungagcina phela sikhonzela lapha kini. Ngabe khona mhlawumbe abazalwane bami abakwenza? Mfundisi, ungabuza ubaba ngoba uyena wathi ayi asiliyeke phandle lesonto lakho. Hawu. Ubaba wakho wathi ungasasonta naye? Hayi ngeke kuzomela ngiyokhuluma naye. Hayi ngeke phela umnikelo wena uyabalwa lapha esontweni. Uyabalwa. Manje masingasasonti. Hayi iyabheda lonto. Iyabheda lonto. Ha. Hayi ngiyeza kini. We. Get over here. Ngeke. Sungeza ke ekhaya. Kodwa uzophuma ngeambulance. Awu. Iambulance. Ngobani kangaka yini engenzile ngempela? Hayi ngeke. Hayi ngeke. Hawu. Ambulance pho. Hayi. Uyagula ubaba wakho, yazi uyagula. Hayi uyagula impela. Hawu. Hayi mfundisi, yini le manje? Siyaphuza mfundisi. Ay. Uyabona wena? Yini manje? Ngoba phela amanzi lawo. Hayi. Hawu. Uyabona ke angikubizelanga lokho la. Akubizelanga lo. Ngifuna ukutshela mshana ukuthi njengoba kusasa kuyo enkonzweni, ngicela ukunibona enkonzweni ninobaba wakho. Uyezwa? Ngicela ukunibona enkonzweni vuma phela. Okay. Hawu. Ngizobona nina. Hawu. So, ngesifike khona lapha esontweni. Khohla ngesifike. Yeye, uyabona ke lento leyo yenza ukuthi izwi likhulume. Liyakhulumisa mshana liyakhulumisa. Uthi ngikhiphe iBhayibheli manje ngikufundele ukuthi abantu abangasayi esontweni inkosi iyabaflathela. Hayi, zazazala mfundisi. Hayi, ngoba size esontweni. Bye. Nizoflathela inkosi nina. Ngiyantshela. Qhubeka kanje ngoba baqedeni. Shit. What they really want. Yeah. Asibhekene imilomo. Khona balambile.